uNkulunkulu akulonde kubusise kama upastori ngithandeni Flick. Sibheka la udaba lamaphupho inamba kisense kuphela uma umlandeli le channel uma uyimember le channel so 9 ekuseni ya5 ntambama kuma calls kuphela nonto ku WhatsApp ungayiloko usenze kuma WhatsApp noma kuma SMS le number uyangifonela uma umlandeli le channel uma ungayena ungayisenze le number ukuze lokho WhatsApp. Kateho Prince Litholo uthi ke ukuphupha lisebenza akabingelela kaceli so it's very short ukuphupha lisebenza. I hate that leyo kanza wethu. Ngiyakwenyanya ukuthi umuntu angabingeleli. Ngiyakwenyanya ukuthi umuntu angaceli. I wish ukuthi abantu bangaba nomoya omuhle ngoba ukuvela uthi ukuphupha lisebenza ukhomba ukuthi you don't value, you don't care about my feelings. Yabona uyademanda lo moya omubi wokungabingeleli nokucela siyawukhansela. Number 1, uphupha esebenza, she's dreaming of being at work, she's working. Yabona I don't know ukuthi uyini ke lasebenza khona but nake singakusho 1 ngokujwayelekile uma uphupha usebenza uPawulushe uma ungasebenzi ngoba lusho ukuthi ungalahli ithemba futhi ungaliphonsi ithawula kunalokho uvuka uyijintithe uyofuna umsebenzi uzowuthola uzoqashwa. Amahubo 90:17 yebo ubuhle benkosi uNkulunkulu wethu abube phezukwethu umise umsebenzi wezandla zethu phezukwethu yebo umsebenzi wezandla zethu umise. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha usebenza uPawulushe uma ungasebenzi olusho ukuthi kungenzeka kunesikhala somsebenzi esizovuleka nesikulindile futhi uzobizwa uma kungukuthi kade uzifaka izicelo zomsebenzi. Izaga 16:3 ginqela kuJehova imisebenzi yakho ukuze kuqiniswe amasu akho. Amahubo 128:2 ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho uyakuba nenhlanhla nempumelelo. 3 kuyenzeka uma uphupha usebenza ube uphawu olubi uma ungasebenzi. Lusho ukuthi kungenzeka ukhona umuntu owakuthwebula futhi osebenza ngobunhlanhla bakho osebenza ngamandla akho ukuze azicebise wena usale uhlupheka. Lokhu kwenza kubantu uthola ukuthi unjalo niphupha nje sebenza kodwa akasebenzi ohlala ekhaya lokhu liyabuye phupha yayibona eJohoza eqhaphula amatshe whatever leyenza kodwa akasebenzi futhi sekuneminyaka engasebenzi uma ufuna umsebenzi akawutholi. Kuyenzeka abantu bekuthwebule ubunhlanhla bakho amandla akho besebenze ngakho besiphumelelise bona. UGenesis 25:3 uJakobe wamupha u-Esawu isinkwa nokudla wambumba nokudla kwembumba wadla waphuza wavuka wahamba wadedela kanjalo Esawu ubuzibulo bakhe. So lento isho ukuthi uEsawu beyizibulo uJakobe belamu Esawu but uJakobe wabuthatha ubuzibulo bukaEsawu okwakuyi firstborn okwakuyiyo efanele benefa wabuthatha. Okusho lento ikhomba ukuthi iyathatheka lento ozalwe ingeyakho omunye umuntu angayithatha isebenzise ibe yakhe njengoba uEsawu ubathatha ubuzibulo bakhe basetshenziswa uJakobe kwaba uyophumelelayo uEsawu agcine engaphumelela. Yebo siyabonga kakhulu ke be blessed besikhuluma la ngokuba usebenza.